Yezo maskani. Namhlanje silapha nenkandla kwangizwe ngangazi ukuthi enkandla ngiyoke ngijabule kanje kodwa namhlanje ngijabulile ifikile lapha kwangizwe since ungizwe efikile ekhaya kithi eMdletsheni ezocela uxolo ngokuthi ngakho konke acele ngakho uxolo ngijabulile ukuthi iphinde futhi ungizwe angimeme ukukhombisa ukuthi uxolo lwethu luhamba kahle ngifike ekhaya kubo lapha namabhuqwini enkandla ngithole ngimukelekile kakhulu ngihlangabezwe izintombi yonke into ebiyenzeka lapha ngihlangatshezwa zinsizwa nayo ngizwe uqobo ngigibela amahashi esamukelwa ngenhlokomo siyabona amahashi eshaye ujeka eshaya ulayini engihlangabeza imoto zami lapha siyabona futhi njalo futhi nongizwe ukhona naye uphethe injomane yakhe naye iqoqobe kwaba nje yazi kumina kwangijabulisa kakhulu nokuthi nje abantu bakuleya ndawo behloniphe ukukhosi bami uMaskandi abantu bakuleya ndawo yasenkandla kwangijabulisa kakhulu Usakwethu wona ke khona ngithi ha kahle yonke inkosi la siyabona futhi intombi lapho zivunule kumnandi nje ujabule wonke umuntu enkandla yazi iyangijabulisa kakhulu lento engiyibona lapho Ususupa somkhulula ususimbe kembe Ususupa somkhulula ususimbe kembe Ususupa somkhulula ususimbe kembe Ususupa somkhulula ususimbe kembe Okusishi Macingwane Eliyakhulu leThekwini ubaba yabizithu yebo yabizitha insizwa yaseMdletsheni lena umthandeni ufa kwabangayena yebo ubaba ongizalawo noma uDabulumani yebo ukho lokho uphuzwa zinje isichaka sikhalele undini hayi akubuza yebo akubuza buza ngibona mayithi shop yebo iphutho ongalenza uma umuntu omusha ukuthi uma ngabe unomzali mhlambe noma unokukhubaza kokuthisa noma ngabe uselibele ngesigaba sobudala bese nibanga umsindo zegcikweni ezwe nje umtshingo nje ezwe nje impempe nje lo muntu lo inhliziyo yomuntu nomoya womuntu ishaya ngokufana nomoya ukhipha ufaya ngokufana from the day ezalwa kuze kube the day eyashona noma ngabe umzimba ungasaphili izinsizwa lezi baba engiphila nazo eThekwini eyiphila nayo mfo amanxele lapha amphelezilile njengoba ezosibona la ekhaya baba ukukhumbula ukuthi kwelakithi kuyeqhutshwa ikhehla ngewheelchair lifakwe esibayeni kuthiwa sekuyobonga makufika esibayeni lapha emveni kwalokho abalaziyo leli khehla litshakadula liyibhungu bese belibonga bathi mhluthu wetuluka mesisi majakajana holani holendele ndini siyobe base likhonyisa kwenkulu inhliziyo yalo iyavetula isilapha imizimba uyanqaba kubalekile ukuhlonipha umuntu omdala ekhaya makufikile abantu abakhulu nabantu amakuthi umsindo ngoba ihloko miyasho ukuthi khona umuntu ongajwayelekile khona kuleli ceke balekele ukuthi umthathe lo muntu umse kuyihle uthi baba namhlanje sivakashela noyibani wenza umsebenzi noma wenza isiphithiphithi ekhaya wamkhohlwa umuntu omdala uyidala isiqalekiso ingazelele sidlela inyama nje ngihleli namakhehla ngoba amakhehla ayisibusiso
hleli namakhehla siyancokola sibizana ngomnakwethu-ke namakhehla masihleli uthi mnakwethu masisancokola nje namakhehla sidla inyama lapha enhla kwesibaya seqhamuka insizwa lapha ibukeka njengami lensizwa noma ithe kuba yibhola kancane kodwa nje yona inesakhiwo sami moyibhekile ithi lensizwa igama layo iGalufelish isuka kude izwe nje kuthiwa ngizoba la enkandla. Kunjani Mpembe? Usumahlala. Kufana nephupho kimi lokho engikubona njengamanje. Angikholwa ukuthi kuyinto eyenzekayo. Cha. Ungibona ngilapha Nkosi yami. Ngisuka eThekwini. Ngizwile kuthiwa inkosi izobe ingapha enkandla. Ngakhetha ukuthi ngiyeke konke ebengikwenza. Nakhona futhi ukuthi ngiyizwe kuthiwa inkosi izobe ingapha enkandla. Bengingakholwa. Nakhona bengitsho ukuthi mhlambe bafuna ukutesta ukholo lwami nginalo. Kuyinkosi yami ngikholela kuyona. Ngilapha nje Nkosi yami. Ngize ngaboleka ngisho imali ngahlanganisa ngenxa yothando enginalo nangenxa yenkolelo yami enginayo njengoba ngibukela kuwe ngikholelwa kuwena ngithe ake ngiyisukele ngale ngize la ngizoyicelela izibusiso lokho kwenzeka manje angazi ukuthi budi ngathini angazi ukuthi ngathini ngizwa ngifikelwa zinyembezi angazi ukuthi ngathini ngijabule ngokweqile nami mangibona inkosi yami ngikholela kuyona Mina mfowethu anginazi izibusiso uyedwa nezibusiso uNkulunkulu mina ngingaba inkosi yomaskandi kodwa ngiyena angiyona inkosi yakho konke ngiyinkosi nje yomaskandi ngiyinkosi yaluqaba lo ngomaskandi kodwa nje iyodwa inkosi uNkulunkulu nami mfowethu uma ngiqhawula kusho ukuthi kuzodlula iconnection esuka uNkulunkulu eyugcobo kumina bese idlulela kuwena na ukwazi mfowethu ukuthi ke ukhululeke uphile ucule umculo wakho bewuthanda abantu wondla izingane uyabona khulisa izingane Mpembe xawula Mpembe washa tu abantu aba-understand abanye abantu noma abanye abantu abaqonda ukuthi isibusiso sithola kanjani ngokuxhawula ake ngikuchaze lokho isibusiso usithola ngokuthi mawuxhawula umuntu onamandla noma onogcobo olithile njengoba nje ngaxhawula isilo ngajabula kangalala ngisho ebusuku ngikuthi nje ngiqhawule nje isilo ngaxhawula umsholozi uzuma ngajabula ngendlela xa kukwenza kunemfihlo exhawuleni lesikhathi uNkulunkulu ekupha amandla athile uyaye akuyalele ukuthi hamba komunye umuntu othile onamandla ngaphezulu kwakho uma exhawula ngeconnection nje leyo yegazi ngixhawulana siyangena isibusiso nali thawula Mpembe nali thawula yebo Here's all my scar. Yeah, of course. Hey, how is the visit? So, figure out some people in Musabe. Yes, I'm also figuring it out. Yeah, we haven't found out what I'm going to do really. As much as I can, long time. Never find out about a long time. Yeah, on the visit. Yeah, you're basically getting a little go, Baba. Being clear about what he told the best by name is Uti. I don't find the best thing in them campaign. Some year till it's in Malo, and I'm a kind of lucky night. I'm yeah, that is it. Yeah, it was a kind of assassin. Yeah, that was it. Yeah, of course. Yeah. As I said, I'm sorry. So
hayi kahle buthi usithuma napho baba balindile kahle makhada manje cha mzosemdletsheni noManqele besithi impela lapha obaba bengicela ukuthi kube yibo baba bakhombisayo lensizwa nasi sithole nje lesibheke ezansi ukuthi kubi bebalini kuphunga bosithathula nabangena bazosikhetha yebo ukuthi sikwazi ukuthi isona esithi cha bayokwandisa ngaso isibaya so isemkhulu awukhombeni ipathi ukhombiseke nasi sithole esijoli ngeshoba sobafazi bewela ngokumbala waso lapho bese bengicela ukuthi bafowethu sikwazi ukuthi siyokwandisa isimasa sasemdletsheni Macungwane uyangihlabisa njengenkosi yomaskandi awungisiseli ukuthi angabe ngiyosaka ingane ilambile cha ayilambile hayi lutho ubuya khona emdletsheni Macungwane lapha akumasiziphi uyamhlabisa njengenkosi yomaskandi uma Macungwane ngiyakunyathelisa ngesizulu esiphelele ngeke wazi isizulu okudlula ngiyakunyathelisa kufanele iwele khona la usiyawa manje yebo njengoba uyisithole nje insizwa esencane njengawe sihlabanile yagiya ibaya ngishisile uma sihambile endaweni sisuke singanyatheliswa futhi sisuke singahlatshiswa ngoba mhlambe sisuke kubatshazwe inkemane umlando wesiko nezamasiko ukwazi konke ngizosho ezazi yena usiko lokuthi makufika umuntu onamagalela amakhulu ezweni umuntu omkhulu wakithi ngokosiko lwempilo kamaskandi nangamagalelo akhe emdletsheni nangamagalelo akhe eSouth Africa awukwazi ukufika ube normal nje njengoba ubona nje kunjena nje gcina Macungwane mina Macungwane bengivele ngazi bengenzela nje ukuthi wonke umuntu acacisele ukuthi ngiye labe ngazi Macungwane kwela ngithi umuntu uhlonishwa umuntu ongelutho oyicela nkobo kodwa manje ongena ekhaya safuthi thina uyingilosi lo muntu uhlanya ufika libambe ibhuluko namake ani thwele uyingilosi ayiphathela kangakanani umuntu onegama ezweni efike ezozivakashela ukuvasha komuntu ekhaya kuyinto ukuvasha komuntu ekhaya kuyisibusiso ngokwamathongo so therefore thina umuntu mayimkhulu noma ngabe yena akayezi ngalomqondo ukuthi mkhulu uyahlonishwa welcome njengomuntu omkhulu therefore kubalekile ukuthi you do whatever it takes to make sure ukuthi naye uhamba negama elihle azafisa ngisho ukushare intombi yalezo sigodi athi akaze ngiphathe kahle kanjena njengabantu abangiphatha kahle endaweni yasemabhukwini enkandla ongani bo baba sikubonga ngaphewe igama ukubonga lokho sibonga ke inkuliso yenu ngoba bese ngeke sifike la ukuba nikhulisanga kahle shothi nakhulisa kahle wophakathi ngithi ke siyafisa ukuthi egameni lobuholi basemdletsheni bendabuko uma ngabe boMacingwane nikhipha lesi sithole phakathi kwekhaya ninyathelisa umntaka malume zande iphindwe kashume lezi impahla esesibayini sifisa noMacingwane abalele othuli emhlaba bekubone lokhu ukuthi kukhulu kangakanani siyakubonga ke lokhu kakhulu thina abadletshe siphakamisa izandla sithokoza kakhulu sicela ukushisa isibusiso phakathi kwekhaya bophakathi batabami nathi lapha phakathi komuzi njengoba sizelwe nathi singabatwana sizele umntwana nathi sibonga kobaba mkhulu nobaba bethu abasinikeza lo mntwana kuba size sibone nina nathi sithi khulani ndlondlobale batabami niphile ndabezitha khona phakathi Macingwane phakamisana izandla thina abadletshe ngizange ungengisa ngithi ngitheni yazi cha khona ndabezitha ayiphakame kahle umthandeni izandla ayiphakame siyabonga kakhulu singabadletshe ayenzeki noma khothama ayenzelwa noma bani le Basoka.
Mnandi la ekhaya mfowethu siyadansa mfowethu sidla inyama mfowethu siphuza utshwala mfowethu yikhehla lijabulile ingane ijabulile egcikene nabazali bajabulile mfowethu ufila kanjani angikwazi ukuchaza ifeeling mina lento yama feeling kuthiwa feeling kanjani is feeling this is feeling this kwazolo nje mawujabule ithole balincele kahle ibonakala ngokujakadula umuntu kwaZulu mayejabule ubona ngokugida ingoma abona ngokugiya ngakho ke lento yama feelings awubuza belungu ungabuzi mina Yizo maskandi Alini odlala indima kamakoti yena manje ngcono makoti afike la mayizogana athola ukuthi ingane igcwele umuzi usezo vele ingane usenazo azayithuma uma bevumile unina bazo ngoba nabo bayithanda njengoba bezele ngeke bengavuma ngaphandle kwalabo bazifundisa ibadelela ke la badelela akubona bonke hayi lapho izona zona ngane ngizoyiyeka hayi ngoba ngithanda kodwa ngisimo sokuthi laba abazifundiswa la abasebenza nje abantu besifazana abasebenza bayisa hey ingcindezi enginayo ke enkulu ke ingcindezi ke akuyona yami kuphela ingcindezi ehlasele bonke abantu abangama celebrity yabo noma abantu abadumile ingcindezi ehlasele bonke abantu abadumile le ingane sithandana nazo noma ake sithi intombi sithandana nazo esikhathini samanje ukuthola ukuthi ithanda nodumo nazo yabo mawuposta ingane yakho umuntu uyenyela yabo ufise ngabe uposte ingane yakho kuyikhombo ukuhamba kabili kanje eyikhonile yabo ufuna ukuduma naye ukuthi umama walengane yabo uthandana negcoka yabo yana ngcindezi esinayo ke ukuthi abantu besifazane bathanda ukuduma kanti udumo luzona inkinga bona mangathatha umakoti ofundile ngasithola nesikhathi sokuhlala zokubheka izinto la ekhaya ngoba kuneyindonga ezimhlophe nje ifuna ukukolotshwa njalo ziyakolotshwa sekwasebenza imali funa umuntu ozosebenza lo msebenzi ukukotisa yena aqhubeke nokusebenza sekwasetshenzwa nje abakoti bayasebenza kulula ke shothi ngivale ngithatha isithembu we kokwabani ucabe ngapha adu mama uzondiswa sizokwenzani uzondiswa yini isithembu kangaka sizokwenzani angizoba uyekelo uzokotiza bese uba omunye uyasebenza uhlala ekhona angeke ilapha ngeke avume khona ukuhlala ekhaya nalo uzophuma naye ayosebenza kanjani ngekho nje ongavuma leyo nto yizo maskandi apha umasipala meeting umthandazo wethu lo njengamajogo awufuma uthi yangena enkonzi inkunzi emavaka umshofu wenkabi awufuma uthi